delivered by us, written not with ink, but with the Spirit of the living God. Delivered by us, written not with, but with the Spirit of the living God. Moya kaNkulunkulu ophilayo. Are you sure we know the Holy Spirit? The Holy Spirit will come, will guide us into all truth. Zuzu moya The Holy ingcwele Spirit will comfort us, will teach us. bengumduduzo usifundise. But beware Kodwa qaphela nakho. when the Holy Spirit teaches you without writing in your heart. Makuba umoya engcwele ukufundise kodwa ungabhalwa enhlizweni. Kuyenzeka ufundise umoya engcwele mara inhliziyo yakhe ingabhaleki. Uze umuntu athi umoya engcwele uthi, but the heart is still a stone. Kodwa inhliziyo yakhe iseyitshe. Ayibhaleki mara uyayeva ukuthi umoya uthini. Mara umbhalo asadingi ukuthi umoya uzotshela abantu ngombhalo ubhale kuwo. The word is in your heart. Izwi lisenhlizweni yakho. The word is in your heart. Izwi lisenhlizweni yakho. The very same word was with God from the beginning. Lelo zwi laliNkulunkulu kusuka eqaleni futhi. Now he says it's in your heart. Manje ke uthi lisenhlizweni yakho. In your mind, in your Engqondweni lips. yakho emlomeni Speak wakho. it. Ngakho likhulume. That's a mystery now. Ileyo ke imfihlo. Where people fail. Lapho behluleka khona ke abantu. They keep on searching for God. Bese beloku becingana noNkulunkulu. It's in your heart, in your mouth, Lisenhlizweni in yakho your emlomeni mind. wakho Speak engqondweni. it. Ngakho likhulume. Show off. Bonakalisa. Show people Khomba abantu you are a letter from Christ. ukuba wena incwadi evela kuKristu. As they preach the Bible, they say, show Besashumayela them you are iBhayibheli. from Christ. Wena bakhomba ukuba uvela kuKristu. John 3, Nicodemus wesithathu. goes to Jesus. Nikodima uya kuJesu. We know you are from. Uthi siyazi ukuba But wena. Jesus did not tell them. uJesu So akabatshela. Jesus was able to show. Bakwazi ukubonakalisa veze uJesu. The show attracted them. Lokubukiswa kwabaheha. Anywhere there's a show, people Bonke are la attracted. kunombukiso khona abantu No matter what kind of a show, people noma ngabe will come. umbukiso muni Because they need to bazoza see. ngoba bafuna ukubona. They need to see Badinga what is ukubona happening. ukuthi kwenzekani kulombukiso. That's why you must show. Ingakho kumele ubukise. There's no show without audience. Akunambukiso ongenayihlwele. So you must show Ngakho ke kumele for ubukise the audience to be satisfied. ukuze No ithanga one zonke must go back home izithokozo. and say, "Hey, bekubora yazi." Akunamuntu okumele abuyele ekhaya ethi Kanti bebasibizeleni. Ngoba nale celebrity akafiki. Meaning Jesus, the Holy Spirit did not come. usho ukuthi uJesu moya engcwele awufikanga. The Holy Spirit did not perform. Moya engcwele wenzanga It was imali. just MC. Bekungabaphathi bohlelo. But the person who they are presenting Kodwa umuntu abakhuluma did ngaye not come. akezanga. So people bought tickets for nothing. Ngakho ke abantu bathenge nje amathikithi bawathengele People izwi. received Jesus for nothing. Bamamukelele izwi Because there's no loJesu. show. Ngoba kunambukiso. There's no show. Akukho The Holy mbukiso. Spirit is not present. Umoya engcwele awukho. So everyone, when they go back home, they're not satisfied. Ngakho ke bonke abantu mabebuyele emuva banelisekile. Kodwa beshuyela ngani? Banemibuzo. Audience are troubled. Ezikhathazekile ihlwele. This is what the church is doing today. Yiloko okwenziwa ibandla ke namuhla. Sending invitations. Thumela imemo. Kule show sanizobona abantu abafika. Cola ama MC. Ya kunabaphathi bohlelo bodwa nje. Lokho bathi uzoza kezi. Lokho akafiki. Come on. Get this. He does not appear. Akamani nje vele. Because stony hearts Ngoba inhliziyo zamanje carrying ink ziphethwe ink. are busy preaching. Ziloku ziyashumayela. But the owner of the event does not come. Kodwa ngiyena yena ephethe lomcimbi akafiki inhlobo. Akafiki. Ama MC ayakhuluma.
Don't be found as an MC talking about God. You're just an MC. You don't show. ungabona ngatholakali ke usungumphathi ohlelo ukhuluma ngoNkulunkulu kodwa engaveli MC nanoma ingamomi umuntu kuthiwa kuza ijoyous celebration. Na ingaveli ijoyous celebration asifuni MC sifuna leyo take on. So people end up following the pastor. abantu bagcina sebelandela Because he does not umfundisi show. ngoba kavezi So people remain thirsty abantu bahlala bomile ke without satisfaction. ngale kokwaneliseka You show. It uyabonakalisa means you satisfy the audience. ushuthi wenelisa lezi thangami You satisfy the audience. ihlwele uyazenelisa Because when they go back home, ngoba mase bebuyele emuva emakhaya they don't go with the spirit of the event. ababuyele They emuva go nomoya with the one who womcimbi came to the event. kodwa beza As nalowo they go home, semcimbini the event continues. besaya They emakhaya go to usaqhubeka church, event umcimbi baye continues. emsebenzini They go to uyaqhubeka school, it's still a baye show. esikolweni kusase They umcimbi never left the show. azange bawushiya They lo took it mcimbi bawuthathile baya nawe emakhaya They took the show back home. bathatha They lo took the mcimbi show baya nawe back to emakhaya work. bawuthatha bawumikisa emsebenzini So ayiphelelanga esontweni as they go back. besabuyele Ngoba bathi emuva. bayele yena sekayibo. Jesus So asiyo qoqa nge-event. Masixoxa ngomcimbi Ngibone ngibuya khona. hey umcimbi ukini That's why when there's a show, they always put something here or backstamper or something. Good now, ubuya, ungathi ngibuya khona uthi. So people go back without the seal, without the mark. abantu babuyele emuva Go back, there's no bengenaphawu sign that they come from the babuyele presence of emuva God. akunaphawu lokuba babuye ebukhoneni bukaNkulunkulu And that's why even that ink abafaka yona kulo mcimbi ayisi permanent, iyarabeka. But you can't erase the Holy Spirit. kodwa ngeke uqime You umoya can't erase the Holy ongcwele Spirit. awuzuqima nhlobo umoya You ongcwele will show uzoveza Wherever ubonakala you go. konke la uyakhona that there's a certain show that you have went to. ukuthi khona umcimbi othile wena oke waya kuwo And umnikazi womcimbi ukungenile. Umnikazi womcimbi ukungenile. So umcimbi awukapheli. The show continues. umcimbi So you will never go without satisfaction. ngeke ngeke uhambe You never go and keep unganelisekile on withdrawing. angeke withdrawing. uloku uhamba kodwa usakha kweminye imithombo You already carry ayivele wena uphethe the one whom they invited you to come and see. phethe lowo abakumemele kuba uzombona Show off ayumbukiso ke lo from above. ovela phezulu And when you go back, you still become a show yourself. mawusubuyele emuva uqhubeka nawe ube ngumcimbi Because as you walk, people will say, uhlangane nobani nomuntu. Hi, why seka so? It's still a show. They are reading. lo wamcimbi Phakathi sebaya ifomu sinomuntu. Ushisho yini? It's a show. awumbukiso It's a show. umcimbi lona uyabukiswa Akwenzakaleni ngalo mzalwane? Hayi besonta naye musiminyaka. But why? No. She didn't come to an empty event. She didn't find MCs. akazange waye emcimbini wathola abaphathi bohlelo nje kuphela It's not a cloud without water. akusilona ifu nje lingenamanzi A cloud without water can come and everyone will say it's going to rain, but it will not rain. ifu elingenamavi lingenza kodwa abantu bathi liyana cha gcine lingananga Ngilishiyile. Yeah. Change vele la. But everyone will say, hey, fakani washing, fakani. Yeah. Ingane. That's how people live. indlela abantu abaphila ngayo ke Go on, let's read. Verse 3. You show that you are a letter from Christ, delivered by us, Delivered from us. written not with ink, but with the Spirit of the living God, With the Spirit of the living God. moya kaNkulunkulu ophilayo Go on. not on tablets of stone, but on tablets of human hearts. On tablets of human hearts. iphepheni zeinhliziyo zenyama yabantu Ooh.
Asidala sifunda lo mbhalo bese manje sewudlulisa. Bakuphi labo? Ugcwala amaBhayibheli. Bakuphi labo ababhalwe ngomoya enhlizweni? You go everywhere, it's one preaching. Uya yonke one indawo preaching. intshumayelo yinye. Ink everywhere. Uyinki indawo zonke. Nothing unique. Akunanto There's no enqabakhulu. Akunambukiso. Still MCs. Kusase ngabaphathi bohlelo nje. Motivating people uzoza. Lokuba kugqugquzela abakhuthaza abantu ngokubuyeza. Uzoza uyabuya. Hey. Hey. Awazi ukubuya ngangena ngaphakathi kwami ecala. Jesus. That's why the gospel must be preached everywhere. Ingakho ivangeli kumele lishunyelwe indawo zonke. God? Verse 4. Such is the confidence and steadfast reliance and absolute Confidence. Ukuzethemba. Steadfast reliance. They are unshakable. Nokwethembeka banyakaziswa ke labantu laba. God? and absolute trust that we have through Christ towards God. Verse 5. Not that we are sufficiently qualified in ourselves to claim anything as coming from us, but our sufficiency and qualifications come from God. Comes from God. Verse 6. He has qualified us, making us sufficient as ministers of a new covenant of salvation through Christ, not of the letter of a written code. Oh, not of a. Kungasiko kwencwadi. Meaning we were not made to preach the Bible only. Osho ukuthi besingenzelwanga ukushumayela iBhayibheli The lilodwa. Bible reference. I'll repeat. The Bible is for reference. iBhayibheli liyinkombandlela nje. For people to understand the show. Ukuthi abantu baqondisise lo mcimbi. Because if I just show up, Ngoba mangamane ngize nje. bangangitshela ukuthi ngiyeza. People might be confused. Manje lo bani? So the Bible comes to prepare. Ngakho ke iBhayibheli lizela ukuzolungisa. So when Jesus appears, Mayisevela we heard kuJesu. about him. Uthi yebo sizwile ke It's a show now, ngaye. complete show. Sawumcimbi opheleleke manje. So we end up preaching the Bible alone Ngakho sigcina sishumayela iBhayibheli lilodwa. without showing off Ngale kokuveza sibonakalise. the letter from Christ. Lemibhalo nencwadi eyivela kuNkulunkulu. God, Not of the letter of a written code, but of the Spirit. of the Spirit. Kodwa kamoya. Of the Spirit. So Kodwa you don't sikamoya. only have the Holy Spirit without the pen of the Holy Spirit right in your heart. Awumani ube nomoya ongcwele nje ipeni kamoya elibhala enhlizweni yakho lengekho. That's why now it says, 1 Corinthians chapter 13. Ngakho You beKorinte can speak bokuqala. in tongues, but without love. Lithi ungakhuluma ngelimi kodwa You are mawungena an thanda. empty tin making noise. Ufana nensimbi nje encencethayo ebanga It means you umsila. can have the Holy Spirit speak in tongues Kusho ukuthi ungaba nomoya ongcwele ukhulume with ngelimi an empty heart. nenhliziyo engenalutho. With an empty heart. Ngenhliziyo No engenalutho. engravings, no letters from the Awubhaliwe, Spirit. akunencwadi ivela kumoya. God, But of the Spirit. For the letter of the law kills. the letter of the law does what? Kills. Incwadi yomthetho iyabulala. What is the letter of the law? Yini na incwadi yomthetho? It's engravings without the Holy Spirit. Yimibhalo engenawo umoya It oyingcwele. becomes a letter of the law. Gcina ke sekuba yincwadi zomthetho. Because akunamoya oyingcwele Awukho. to lead you further Ukuba uhole uqhubekele into the deep phambili. truth. Eqinisweni elijulileyo. Ukudlula leqiniso olufundayo. So if the Holy Spirit is not there, it's a letter of the law. Mawungekho kumoya oyingcwele yimbhalo nje yomthetho. Noma singafunda the New Testament. That's why it says even now nabafunda the New Testament the veil still comes. Why? Ngakho lithi noma befunda manje ngemvaniso abavala. Ay! It Ngoba doesn't ukho umoya mean oyingcwele. because of ibhalwe ku New Testament it will make you new. Ay! Akusho ukuthi ngoba ibhalwe ku New Testament Seyizokwenza uvula iBhayibheli umusha. ithi New Testament it makes you new. Ay ayikwenzi musha kanjani. It's the heart that will make you new. Inhliziyo yakhe ezokwenza ube musha.
You can read the New Testament ungalifunda with the iTestament heart of elisha the Old Testament. kodwa ngenhliziyo yeTestament elidala. Ayi You can read the New Testament ayi ungalifunda with elisha the heart of iTestament the Old kodwa Testament ulifunde ngenhliziyo yeTestament elidala because you don't have the Holy Spirit. ngoba umoya ongcwele awunawo. So it tends to become what? The law. Though bese it's kuba new, but umthetho. it becomes the old. Nakuba kukusha kodwa bese kuba kudala.